Babukeli besibani imithi, sewuyena uBonga lo wakaMkhize bafowethu, enikhombisa ukumthanda kakhulu naye unithanda kakhulu bafowethu. Engifuna nikwazi ukuthi aniconsi phansi la kumina bafowethu, indlela enginithanda ngayo nendlela eningikhombisa ngayo uthando lwenu. Ngiyanithanda nento enginithanda ngayo mekukhona umuntu obhedile mhlambe kuma-comment niyakwazi ukumdiscipline ngale kokuthi mhlambe ngize ngimbuyise mina niyakwazi ukuthi nimdiscipline bafowethu, kodwa futhi nayo ngendlela not ukuthi nimdelele. Ngibonga nje nenhlonipho eninayo bafowethu, angazi ngingachaza ngithini kodwa nje inhlonipho eninayo inkulu kakhulu bafowethu ayichazeki. Bafowethu la sibhaye lo sicelo wakwaMaphumulo. Ubhuti uthi bebhema bafowethu usemhluphe kakhulu umawakhe. Bebhema lento eyandizwe lonke bafowethu ihunga. Ngoba uthi bese jova nomjovo. Le kuthiwa i-Bluetooth mebesha angikwazi mina. Uthi bese bhema nalokhu kuthiwa i-Bluetooth. Bafowethu uthi ucela simkhulumele noma wakhe, usezamile ukukhuluma noma wakhe. Emtshela ukuthi akasabhemi kodwa uma wakhe akamkholwa ngendlela simthwese kanzima ngayo. Kodwa bafowethu ngoba ukhona usicelo uyena ozozikhulumela bafowethu azichazele ukuthi sehluphe ngani ehlupha uma wakhe. And uma wakhe uthi wazi walikhipha nangembaba washo ukuthi mntanami mina sengilindele ukuthi ngingcwabe ngifonele kuthiwa usuwufile. Ngifike ngizokuthatha lo khona ngiyokungcwaba ngendlela esungihluphe ngayo. Bhuti isicelo. Sure bhuti. Kunjani mfowethu? Kuyaphileka bhuti njani? Ngikhona mfowethu. Sikhona bhuti. Akuchazela ababukeli. Kodwa before uchazela ababukeli awubabingelele mfowethu ababukeli besibani media uzichaze ukuthi ubani wakabani. Yini ucela usibani media sikusize ngani mfowethu? Ngibabingelele ababukeli bakwesibani media. Igama lami ngusicelo ngakwaMaphumulo. Kahle kahle bhuti wami ngihluphile. Noma wami ngicabanga ukuthi ke akasangiboni njengengane yakhe. Ngezenzo engizenzile. Shuthi yonke lento lena nje njengokukhula komfana. Sinokuqala koncika sibhema amathiki like ngize ngathola sengibheme ihunga ke bhuti wami. Then ke nganethuba lokuthi ke ngiphume ekhaya ngenxa yezehlo nezinto engizenzile omakhelwane bekhala. Bhuti wami nje kuningi kakhulu engikwenzile nje mangathi like okuningi nje ngisho nabangani bakama uyabo. Like ziningi izinto bekade belahlekelwa zona like ngenxa yesandla sami nehabit ebekade ngikuyona. Kodwa manje okusazothatha isikhathi wena bhuti wami ukuthi ke uma wami kungene kuyena ukuthi ke ngempela angisayibhemi lento le. Ngoba mangakutshela bhuti wami senginazo nje inyanga eziyisithupha ngingabhemi. Cha bhuti wami ngiyabonga. Yebo ngoba ni like ngikubonile okubi engikwenzile like nomonakalo engikwenze endlini. Uyabo ngoba like mhlawumbe mathathu nje amafoni wakhe bhuti wami esengike ngawadayisa ngalezi ayikhathi ngisabhema. Uyabo ngoba nje udadewethu nje asizwani nje ngoba ngicabanga njengoba ngila ekhaya mhlawumbe akekho ngoba ni uzwe kuthiwa kuzobe ukhona mina bhuti. Uyabo ngihluphile ngoba naye lento engibhemile engihluphile. Kodwa isifiso sami ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume noma mhlambe ngizama ukuthi ngenze isense kuyena. Angithola ukuthi ngempela like sengilo mfana omusha mhlambe lwayisifiso sakhe. Ima-ke bhuti wami, bhuti usicelo. Uthi awusabhemi futhi awuhlali ekhaya, uhlala kuphi? Nakuthi mhlawumbe usisi wakho akekho umanakhe ezwe kuthiwa kuza wena, uhlala kuphi kanti manje? Okwamanje bengisahlala ngala komunye umngani wami uSipho yabo. Like yabo ukubhema wena bhuti yabo like njengento efana nokuyeka yabo kufana nokuthi ke ukuthatha igaba like ukuthi ke ngiphuma kulokho mhlambe nakho kungangconywana for mina. Yabo ngoba ngize ngathi mangithi ngibhemela lo hlaza ngathola ukuthi amaphutha ngizange ngiyaba nawo like kule nyanga eziyisithupha kuze kube namhlanje yabo. Ngoba ngicabanga ukuthi ke mhlambe noma usengavuma ukuthi ngisebenzise igumbi lami ngoba yilona kahle kahle lele ngithi ngizele kulona la ngoba ngifuna ukuthi ke ningisize ukukhuluma noma ngoba ngifuna ukuthi ke naye mhlawumbe avune la kumina. Ubethini umama mhlambe wena muthi ufuna ukubuyela ekhaya indodana yolahleka ngapha bofana nentodana yolahleko. Ubethini umama wena mawuthi ucela ubuyela ekhaya? Uma ugcine kuwumuntu obesabone ngathi usabuyisa inkinga nenzondo.
uyabo, nokungazwani nomphakathi. Ngoba phela since ngilo muntu ewungiyena bhuti wami ngihluphile ngazenza izinto engizenzile empilweni, bengicabanga ukuthi uma mhlambe ucabange naye ukuthi make ngibuyisa mhlambe ngidrayisile ngenze ngathi ngiyekile ngoba ngifuna ukubuya ekhaya, or mhlambe yingoba ngifuna ukuphinde ngibuye mhlambe ngizojezisa yena ngoba ngibuke ngathi mina ngangijezisa yena, kodwa ngingazi ukuthi ngimjeziselani ngale sinqumo engasithatha. Uyabo, kodwa manje ngifuna ukubuya ngize ekhaya ngizokwenza kahle kuma wami. Mhlambe mongalandisa ababukeli nje, ukhona obukela i-show onengane naye ebhema lento oyibhemayo, mhlambe ungathi wena yini ekusizile ugcine uyeka lama-drugs ade uwabhema? Yabo, isikhathi esiningi wena mfowethu kuya ngokuthi-ke uNembeza usaphila yini, uyabo, ngoba ngisho nombulali imbala ngicabanga ukuthi kuNembeza usekhona kuyena, ngoba akekho umuntu ongafisa ukuphuma entweni asuke kuyona, ngoba usuke ebheka nomthelela nokwenza kwezinto, yabo, nokwenza kwakhe. Like ngicabanga ukuthi nalo mama olaphana kumele like azame ukuthi ayinikeze ithuba ukuthi ingane yakhe ayicabange ukuthi-ke iyoyeka nini noma angayithandazela mawukuthi, ngoba akukho lula ukuyeka ngesizathu, uyabo. Mhlambe ngithi ngizoyeka ngesizathu sokuthi-ke mhlambe ngiyagula, uyabo, ngiguliswa ukuthi ngihlale eMalunde, lokho kuzokwenza ukuthi-ke mase ngipholile ngiphinde ngibuyele kuyona lento, kodwa nakhu mina ngibuye ngingaguli, ngibuye ekhaya ngiyekile lento ngoba sekuyinto mina engidicide ukuthi ngikhathele ilento, yabo, hhayi ukuthi kunezinto ezingiphoqayo ukuthi ngiphume kuyona ngaphandle kwaloko kubi-ke obese kucindezela kwayena umama ongizalayo. Ekuphi eMalunde? eMalunde mfowethu, ila emabrijini la sihlala khona mfowethu, ila siphuma khona-ke sophanta iy'nsimbi namakopi nayo yonke into. Ake ngibonge nje ithuba engilitholile mfowethu, ngizoke ngifaka ngoba kade ngangidinga ithuba lokuthi ngithole mhlawumbe kuzongilandisa ngempilo yenu. Mfowethu laphana niyazalisana, kwenzeka yonke impilo into eyenzeka laphaya. Ingane ikhula kanjani ingane ikhula laphana mfowethu? Mfowethu kuye kube nzima, kuye kube nzima ngoba mawubuka laphana ubuningi bezinye zey'ngane akuzona ezalabantu ababhemayo, ngoba abantu besifazane baphuma beyophanda into yokubhema bese bebuya abanye sebemithi kube ukuthi lezi ngane nazo sezizokhulela kule simo lesi, yabo. Kodwa-ke isimo silapha ngaphandle kunzima wena mfowethu, ngoba kunesikhathi sokuthi-ke wena ucabangela lento oyibhemayo ukudla kuzofika nini-ke kona, noma nje uma usucabangela lo nengane-ke yena leyo ngane izodla nini. Kodwa mhlawumbe asike sithi akwabanye omama-ke abangaphandle laphana-ke abangazange bafike kulento esikuyona, or mhlambe kulento engibuya kuyona, akube yibona-ke mhlawumbe abawusizo-ke bathathe lezi ngane bayikhulise noma bangazisa kuma-orphanage, because akukho mnandi lapha ngaphandle, kuyabanda, abafithi bayafa, ama-T_B, yonke lento mfowethu. Mfowethu nami ngizokufakazela mhlawumbe mawuthi lento iba kuwena kuNembeza wakho ukuthi usuyafisa ukuthi uyiyeke. Mina ngasekhaya ngicabanga ukuthi bawu-3 abafana akade behlala lapho eMalunda lapho. Engithe mengifika ekhaya kuthiwa uSibanibani usezihambela imicimbi nje emakhaya, umbone ehleli ney'nsizwa esibayeni usephatha iy'nduku, uthi mawuthi uyabuza ngoba lo kade phila le mpilo kuthiwa hhayi, noma ngikhuluma nembuzo kwenzakaleni athi hhayi uyiyekile. Kanjani yini ekusizile? Athi cha akwenzanga lutho, kodwa bengingabhilivi, but mase ngibona omunye umuntu can't so-4 wena usho ukuthi uyiyeke ngale ukuthi mhlambe khona okwenzile ngale yabo. Mhlambe-ke i-Arosta umelana kanjani ne-Arosta? Ekungithathe isikhathi ukuphuma kwe-Arosta ngoba uma ngizokuchazela bhuti, uma like ubengazi nalokuthi-ke ngike ngaboshwa, ngoba into elukuthi-ke uzoqala ukizwa manje, ngoba ingihluphe kakhulu ngisejele. Then ngithe noma sengibuya la ngaphandle ngenxa yokuthi sengibuya kuleya nkinga ka-Arosta, ngase ngicabanga ukuthi-ke ukuqala phansi futhi ngithi ngiyokwakha enye ifloor futhi yokuthi ngiphinde ngishawe Arosta, sekuzophinde kuthatha ubulimi obukhulu ukuthi-ke ngiyoyiqala phansi futhi ngibuyele kuyona leyo nto, ngoba mase ngibuka futhi nomonakalo-ke wezinto esengizenzile empilweni mfowethu. Kushuthi nejele ungathi kube nomthelelo ekutheni ugcine usuyiyeka le nto. Nejele ngingasho ukuthi libe nomthelela. Hhayi mfowethu, mengingalanda nawe ngashona ilanga ngoba miningi imibuzo engagcina ngiyifakile ngoba miningi into engifuna ukuzazi.
Kodwa sacela ulande umama mfowethu, uphathe nesihlalo ukuze naye sizwe kuyena ukuthi mhlawumbe indodana yakho uyayimukela, uyakholwa ukuthi isekile ngempela yini ukubhema. Ngiyacela nje mfowethu ukulanda umama ubuye nesihlalo mfowethu ukuze sizokwazi ukuthi siqhubeke nenkulumo. Okay mfowethu. Ngiyabonga. Uphinda sinibingelele balandeli beSibani Media. Usefikile umama wale ekhaya kaMaphumulo bafowethu. Mama Maphumulo. Khona ubhuti engihamba naye la ngani noma uyamazi yini? Ngiyamazi Uyini mhlambe nawe ma? ingane yami. Iyona mama esilethile ekhaya. Ngizoqala ukuxolisa ngokungazithuli mama. Mina ngubonga ma wakaMkhize. Ngiqhamuka ngaphansi kweSibani Media ma. Ngibhalelwe uNdodana. Uthi ma usekhulumile nawe uNdodana. But awumkholwa methi akasayidli lento ade yidla. And ufuna ukubuyela ekhaya kunzima ukuhlala emizini yabantu. Ngoba noma ungasuthanga ukwazi ukuthi angisuthanga. Angani noma kuyiqiniso lokho ma kodwa naye ngizomcela ukuthi azikhulumele ngima. Asho le story ade ngitshela sona. Kodwa usicela. Mawulethe. Ngihluphile ngiyazi. Ngikufakile enkingeni. Khokhile mama. Abantu bakuzondile. Isicelo sami mawami elinye ithuba. Ngicela unginikeze ithuba mawami empilweni yakho. Ngicela ukuphinde ngibuye ngizoba ingane yakho. Ngicela ukuphinde ngibuye ngizokwenza ingadi la ekhaya. Ngicela ukuphinde ungithembe ngokungithuma. Ngicela mawulethe ungasasabi ukuthi ke like ngiyini lento bekade ngiyiyona nje sizobala njengokulahleka kwezinto zakho eziningi nento zodadewethu mhlambe nje nosisakezi la ekhaya ingenxa ukuthi ke ngibuyile mhlambe ngithi ngizozama ukukhuluma nawe nokuyicelela makinina ukuthi ngithi mama Luju ngonile ngiyacela mawami ngicela nje ungixolele ungivulele nasegumbini lami ngibuye ngizoba ingane la ekhaya futhi isicelo sami leso mawami. Inkinga ufike ukhulume kanje wamukelwe ngezandla kahle. Ekugcineni uphinde usiqhathe nomakhelwane nosisi bakho mebefika nezinto ekugcineni wahamba ne-laptop yasisi wakho enezinto zomsebenzi. Kuyimanje usisi wakho ziningi izinto ezamlahlekela. Kule laptop entsha ima eqala kabusha ukufaka leziya zinto azisapheleli. Angani uyakwazi nawe lokho njengoba engakufuni. Ya inkinga ukuthi ma ekuqaleni ngalesikhathi ngibuya la ekhaya. Ngangibuya la ekhaya ngangisabhema. Ingoba ngangiswele umgodi wokucasha. Kodwa kulokhu angibuye ekhaya ngoba ngithi ngidinga umgodi wokucasha. Kodwa ngithi ngicela ikhaya lokuyivikela. La ngazalwa khona. Ngoba manje mawami into engizokuthembisa yona angisabhemi. Sengize ngaboshwa, ngiboshelwa yona lemgilingwane yezinto engizenzayo. Bakhona-ke abantu engike ngahlangana nabo ngaphakathi. Ngazizwa nezinto abazenzile empilweni nezinto abasazenza. Ngase ngithi mangibuka ngabona lesi silwane mhlambe bengingaphenduka ngibe yisona kwi-future. Esikhundleni sokuthi ngabe ngivikela wena mawami kodwa wokhala ngami. Kulokhu-ke ngibuya ngithi kuwena mawami ngiyazithoba ngizokwenza kahle. Ngicela nje ithuba lokugcina nje lokwenza kahle nje empilweni. Ngikubuze kusacela amathuba lawo. Imali yokufunda iyaphelelaphi? Mhlambe mama ngathi ngichaza ngezinto ezindala zonke engizenzile. Kungaze kushone ilanga. Inkinga phela sikhuluma ngemali la. Asikhulumi ngemali encane owathi uyayicela uya ko-registered youth. Sikhuluma ngemali. Wathi usitholile isikole ekugcineni wahamba wangabuyi. Masubuya usuzontshontshelwa ngisho omakhelwane sesikuza uhamba ukhonjwa kuthiwa nangula nangula. Angithi thina sisaphephile la omakhelwane. Ma ngiyakwazi konke lokho. Ukushintsha kwami ingoba ngibuye
nasejele ngifundile khona, ngibuye nginesitifiketi se-carpentry. Shuthi mangathi ngithi ngibuya la ekhaya ngokubuya ngizokwenza zonke lezi zinto engangizenza ekuqaleni, shuthi-ke ngizobe ngichaza ukuthi leso sitifiketi sami se-carpentry angidingi ukuthi sisebenze. Kodwa ngokuyiphatha kahle nabantu bazokwazi ukuthi bangiqashe ngoba ukhona umsebenzi ebengilongu ngiwenza ezi-art ngoba kunekhabethe ngilishiye lapha kamngani wami la ngilongihlala khona, engilikhande ngamaplanki ngiwacoshe lapha la bafethu becosha khona amathini, ngilikhandele wena ma. Kodwa nginqene ukuza nalo ngihamba nabantu baku-TV, kodwa into ezokwenzeka ukuthi-ke uma engivumela ngize la ekhaya ngizohamba ngiyolanda lela khabethe ezowubona umsebenzi wami uma, ngoba ngiyafisa ukuthi naye akhombise abantu engikwenza ngesandla sami, ngoba kulokhu sengizokwenza okuhle ngezandla zami, angisezukwenza okubi. Mhlambe ma uzofuna okuhle kulokhu, ngiyacela nje. Inkinga ukuthi kwanele kwashona ubaba wakho wayishaya isifuba ukuthi wena uney'mali. Usuyifuna ngenkani imali kumina, usuthi ikhadi alihlale kuwena ngoba elakho, ngoba phela nonke naninamakhadi enu. Yaphela eyakho imali usugijima usuzotshontsha izinto zabantu, untshontshela nami amafoni. Ayikho into ongayinshontshi, yonke into la endlini iqalwe phansi kabusha ngesimanga sakho. Amaketela awaziwa, uma-ke wangena wena khona into esilahlekile endlini uma-ke wawungena waphuma. Manje iketela nanizolithenga ngoba imali yayisesekhona ekhaya. Angithi ma mina into engangikhala ngayo ukuthi wena wawukwazi ukubasiza laba abanye ekubeni nabo babenawo awabo amakhadi. Phela eyakhangani wawusuyiqedile wena. Wena wahamba Bona umuntu babengayiqedanga. osuthola isikole osuyohlala eresi, kanti uyazi ukuthi uyobhubhudla imali ngapha. Ma wami, ngicela ukungenelela lo daba. Ngisacela ma, indodana yolahleko ma yathi acela ifa layo kubaba wayo, wayinikeza ifa layo. Yahamba libhubhudla ngendlela alibhubhudla ngayo, kodwa ayithanga uma isibuya. Yaquliswa amacala ukuthi wena uthathile ifa wahamba walidla ngendlela olidle ngayo. Ayibuzwanga ukuthi ulidle kanjani lefa, kodwa wayamukela wathi ayihlatshelwe imvu yecebile ngoba useyithatha as indodana yakhe. Usicelo ma uze le ekhaya uzocela uxolo, and mina ngendlela engimbona ngayo ngimbona as eseyindodana yolahleko ezocela uxolo ngempela. Ngeke ma ulithola iphara liphatha ifoni kanje. Nayi ifoni ephuma kusicelo Sokwazelaphi noma untshontshile la eqhamuka khona naye? angabe useyidayisile ma wothenga into yokubhema. Angani phela Ngendlela usafuna mina. ibhaya kithi. Ngendlela Akakolitholi. noma umbuke ebusweni, noma umbuke ebusweni. Ngize ngifake i-profile picture yesithombe sami nendodakazi yami. Usuze Ukuthi-ke, unengane singazi thina. Angithi nje mana ngangike ngikwazi ukubuya ekhaya njengoba ngangilo muntu enganguyena la ekhaya, ngoba nami angithi nganginawo amandla ngaleso sikhathi sokuthi-ke ngangingakwazi ukuthi ngiyivulele okwakuwokwami, mhlambe kwakuwubuwula bami ngendlela engangibona ngayo. Mhlambe asithi naye lo ma wengane kwakuwumuntu wayebheke kona lokhu enganginako ngaleso sikhathi, ngoba ngathi noma sengibuya la ekhaya angikwazanga ngisho nokuthola ithuba lokukutshela, ngoba phela ngithi wena wawunakile abo dadewethu ungenandaba nami, ngoba ngaso sonke isikhathi wawungibuza ngemali yami ukuthi-ke ngenzeni ngemali. Kwakufanele phela ngibuze njengomzali, ngibone isitifiketi ngoba phela wena uhamba uyofunda. Bonke bafundile nazi zigcwele udonga iy'tifiketi, esakho siphi? Mhlambe asithi ma esikoleni kwakungeke kulunge ngoba mhlambe nawe kunephutha ongalibonanga ukuthi-ke wanginikeza imali ukuthi ngiyofunda, ngiwumuntu obhema lento engangiyibhema ngaleso sikhathi, ngoba ma ukhumbula kahle ma ngangize ngiphikelwe wena ma bethi ngiyayibhema lento. Ingoba phela ngangingazi, ngangithi bakuqambela amanga, kanti wena uyazazi enhliziyweni yakho ukuthi vele basho iqiniso. Nje ukungabuyela emuva nje ngazo zonke izinto negameko mhlambe esengazenza empilweni, ubungeke ukwazi nje wena ukulithola nje ithuba lokuthi ungixolele.
Hhayi, ngisazoke ngithi ukuyikhuluma nosisi bakho leyo nto. Mase-ke siyaxoxisana, sibonisane ngoba phela uyilunga lomndeni ekugcineni. Sikhulume sibonisane ngizwe ngabo ngoba manje mina sengikhathele ukukhuluma. Ima-ke ma ngicela ukubuza, uthi uzwa ngabo, ubani inhloko yekhaya lekhaya ngoba ngathi ubaba Imina akasekho inhloko yekhaya. manje? Mina angithi usengimpintshela ekhoneni njengoba eqhamuka namakhamera, angithi usefuna ngivume yonke into ayishoyo. Bekungani yena ukuthi aqale kumina, kuyima eza angizwe khona ephuma lapha ejele ezwe kumina ukuthi mina ngithini kuyena. No, ngendlela mina engimuzwa ngayo ngathi ushilo ukuthi uzoza. Waphena-ke usho nawe ukuthi udadewabo uhambe ngoba nakezwe kuthiwa uyeza. Akashongo ukuthi uza namakhamera kumina. Mina bengiy'tshela ukuthi uza yedwa. Ngiyaxakeka uma esefika namakhamera. Nodadewabo angani bengazi ukuthi uzoza namakhamera kodwa ubalekile. Phela mina ngilindele ukuxoxelwa indaba, ngihlale naye phansi sikhulume. Kuba yena uqale wakhuluma nami, wezwa ukuthi ngiyamnqabela yini, mase eza namakhamera-ke ekugcineni. Inkinga kama phela washo udadewethu wathi akangifuni la ekhaya. Mhlambe uma kungaba ukuthi uhambe ey'nyathelweni zikadadewethu, mhlambe le laptop engayithatha yayinezinto ey'baluleke kakhulu emsebenzini, Nje kodwa zazibalulekile. zazingeke y'dlule igazi leli azalwa nalo, ukuthi-ke usengaze abambe iy'qubu isikhathi eside kangaka ngento nje eyodwa akwazi ukuthi aphinde akwazi ukurikhava kuyona, ukuthi sengaze nanamhlanje akafisi ukuthi angibone la ekhaya, ngoba mhlambe bekumele ngabe nayo la ukuthi azokwazi ukuzwelami isayidi le story mhlambe. Uthe akafuni ngisho ukuyizwa into enawe ngoba unamanga. Ake sithi ma usisi-ke uthi akathandi, usicela abuyele ekhaya, wena uzothini? Cha phela ekugcineni kuzomele ngimbuyise ngoba ngiyamzala. Ngikhulume nosisi wakhe ukuthi wena vele umshado wakho ususeduze. Buka nosisi wakho ucishe waze washada ungekho. Uhleli la uhleli khona. Ney'ngane zasisi wakho awuzazi ngoba kade wahamba. Zikhulile uzoze ushele iy'ngane zasisi wakho la ngoba phela namantombazane ubuvele uwathanda. Nezakhe iy'ngane zizoshelana ney'ngane zala ekhaya ngoba sizazi. Hlampe sey'qomene manje uba owazi ngoba iy'ngane ziyashesha ukuqoma. Angithi wena ma yile nto ngithi mina ngcono sizameni ukuthi sakheni ubumbano, sizame ukuthi-ke kuloku sixazulule lezi y'nkinga, then sizame ukuthi-ke sithathe empilweni siye phambili sakhe, kunokuthi-ke siphile ngamagqubu. Sengimdala manje ngoba ngingaka, ngeke ngishawe iphutha elilodwa kaningi, ngaphandle kokuthi-ke uma ukuthi yonke into ngiyenza ngoba ngiyihlosile. Yabo, kodwa nje engikucelayo ukuthi-ke ungixolele, mhlambe naye udadewethu kuzothatha isikhathi ukuthi akwazi ukuthi angixolele, kodwa lokhu ukuthi akwazi ukuthi angixolele ukuthi kumele ngibe seduze kwakhe, angibone ngenza kahle nakuyena, mhlambe kuzokwenza ukuthi angixolele. Manje sithini-ke ngomakhelwane labo wawushiya ubamoshelile? Ngiyakubuyisa-ke mina-ke la. Ngoba nami phela kwesinye isikhathi ngike ngahamba omakhelwane bezokufuna. Ngahamba ngahlala ngahlala endlini yadadewenu laphaya. Ekugcineni ngishiya umuzi wami. Angithi wena ma uzongiphelezela sihambe sokhuluma nabo Yonke omakhelwane. le mizi okade uhamba untshontsha kuyona ngizohamba ngingena nawe khona. Ngizokukhokha konke mina engakuthatha. Yonke into inesikhathi sayo, ngizowathola amandla, yabo. Uma ukuthi khona ongenankinga ukuthi-ke ngifike ngilungise amaphutha ami ngokuthi ngimlungisele ingadi lapha kwakhe. Lo ofuna ukuthi into yakhe ngiyikhokhe ngemali, ngizoyikhokha ngemali mase nginawo amandla okukwenza lokho. Kodwa-ke ngicabanga ukuthi mina ikhaphenti le engiyifunde ejele-ke izowenza umehluko kweyami impilo. Nabo bazokubona ukuthi ngiyadingeka emphakathini ngoba ngisho nawe uzolithanda lela khabethe engikwakhele lona. Hhayi, ingane yami-ke uma usho njalo-ke kuzofanele uy'veze wena kubantu emphakathini nomakhelwane ngoba phela wena bungena umakhelwane ukuthi ukubatshazwa ngala usukhonjwa kwezinye iy'ndawo phela umoshile wena la endaweni.
Wena-ke loyo uzofanele ukuthi uzikhulumele nomakhelwane noma ubiza bonke labantu obonile kuhlangane kukhulunywe nabo uzichazele njengoba uchazela mina. Ngoba mina phela kuzothiwa ngiyakukhulumela ngoba ingane yami. Angithi bengikukhulumela njalo uma wenza izinto ngikhokhe. Usuqede yakho imali wena sengithatha kweyami ngihambe ngiphesha la kade wona khona. Angithi uyabo ma ukuthi yile nto-ke ngigcine mina ngiza nalento nabantu bamakhemera, yingoba bengifisa ukuthi nomakhelwane bayizwe le nkulumo bese beyangibuka nabo ukuthi-ke sengiyinhloboni kaBhende. Bazokubona konke lokho ukuthi njengoba ngithi sengiwupende omhlophe ngeke ngize ngimake ngombala obovu nguwupende omhlophe, futhi konke sengizokupenda wena mawami sekuzoba mhlophe konke. Yeah. Okusho ukuthi-ke mase ngizokwenza usuku-ke uma usubuya mase sibiza omakhelwane-ke uyixolisele kubona. Nami ngizobe sengingenelela-ke lapho ngisho ukuthi uhambile wabhala waya kosho lapha kwaSibani Media ukuthi use-right yena. Sesingamxolela mase uyazichazela-ke ukuthi ofuna ukuthi umsize uzomsiza ngoba uzobe ukhokhani ukuthi washiya wonile. Yeah, kodwa manje ma la ngihlala khona phela laphana kuyadingeka ukuthi-ke nabanikazi bendawo ubanikeze ispace, mhlambe kunezinto abangakwazi ukuzenza since kukhona umuntu wangaphandle la egcekeni. Mhlambe kunezinto nje abangasakwazi ukukhululeka ngazo, or mhlambe sekumele bayothethiselana emakhoneni ngenxa yokuthi kukhona mina. Inkinga phela mina ngeke uze uthi manje awukunginikeze mhlampe noma isikhathi esingangesonto. Mase uyabuya-ke uzosho ukuthi usubuyile nosisi wakhe esekhona naye ngimtshela ukuthi akabuye azozizwela ukuthi wenzenjani. Nomakhelwane labo obonile sihlangane sonke uzikhulumele wena njengoba ukhuluma. Kungabe kuwukuthi lento oyikhulumayo uyikhuluma kumina kuphela. Ngoba phela umzali vele uhlezi eney'nseka ngaso sonke isikhathi ngengane yakhe. Ngoba uyakhumbula nangesikhathi ushawa kwase kubuhlungu kumina. Ngibe ngazi ukuthi vele leyo nto uyenzile. Hhayi, ngiyakuzwa ma, awuthi ngizohamba ngiyozama nje. Khona futhi omunye umngani wami ola ngase-hostel, ngizofike ngithi ukuncenga kuyena iy'nsukwana. Hhayi isonto into encane, isonto akuyona into enkulu ngoba phela nosisi wakhe akekho. Uphume nomsebenzi uyamazi nawe ukuthi uhlezi ephuma nomsebenzi njengoba ebalekile ukuhamba kwakho uyabuya uzothatha iy'nto zakho uyahamba. Ngoba nefoni senginayo ngicabanga ukuthi-ke ngizokunikeza nenamba yami sikwazi ukuthi-ke sixhumane. Ukwazi ukuthi-ke ungitshele ukuthi sihlangane. Ngoba phela nabanye laba iy'ngane zakini ezinye nazo ziyadinga phela njengomuntu owubhuti omdala kuzona. Yize ukuthi usisi wakho omdala kodwa uwena phela ubhuti omdala. Iy'ngane zabafana ziyadinga ukuthi zibuze kubhuti omdala ukuthi mase kunje kwenze kanjani. Njengoba ubaba wakhe engasekho phela mina ngiyazi impilo yabafana ukuthi umfana uma ekhula fanele umyale uthini kuyena. Ngiyathemba ukuthi njengoba usushintshile okusho ukuthi ney'ngane zakini uzophinda ube isibonelo esihle ngoba phela kade unganje. Yile nto yakho owaqala ukuyibhema. Ngicabanga ukuthi nawe ma uzoyibonela ngoba phela nawe uyazi from nje ngikhuluma ukuthi bengikhuluma kanjani. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kukhona nawe okubonayo kuwushintsho la kumina. Hhayi ngiyabona, kodwa ukuthi awuthembeki. Umuntu uthi esakumukela kahle ujika, asithembeke kulokhu ukuthi ngeke uze ujike. Ya, kuzoba njalo mawami. Bafowethu, ngicela nithi niyamuzwa ubhuti ezixolisela kuma wakhe ecela uxolo, ecela ukubuyela ekhaya. Esho ukuthi isimo lehle likhona uhleli kodwa asisekho right. Mina ngendlela engimbona ngayo bafowethu ngale kokumjaja ngimbona ubhuti ezelwe kabusha. Mawami mhlambe
ngokusika amabili amathathu nje mama usuzovalelisa. Mhlambe ukubona indodana yakho kade wayigcina esimeni ekusona manje mawuyibheka ncanti asifani nesimo wamgcina kusona. Ungathini nje mama? Hhayi, ngingathi ngiyajabula ngoba phela ngoba kade ahamba bese kade salahla ithemba sesiy'tshela ukuthi washona ngoba phela njengoba behlala kade behlala phansi kwama-bridge, uhlezi uzwe kuthiwa khona ofile ugijime uyobheka ukuthi akuyena yini. Mina ngumzali ngigijime ngiyobheka la kuthiwa khona oshonile ngakhona oyiphara, ngigijime ngiyobuka ngifike kungayena ngoba ngase ngithi uma efa-ke kungcono ngithole ithambo lakhe-ke yizwe ukuthi ubenza into ayenzayo, kodwa ekugcineni ngimthole ngimgcwabe. Hhayi siyabonga mama. Bhuti sicelo Sho bhuti wami. elakho lokugcina nje mfowethu kumama nababukeli besibani media mfowethu. Sesivalelisa. Elokugcina ngingathi kuma wami khona omunye umfana lapha ngaphandle naye wenza lokhu ebekade ngikwenza. Naye udinga ukuthi naye babe nesineke kuyena. Mhlambe nomakhelwane naye angangizonda ngesimo sezinto ebekade ngizenza before. Mhlawumbe akazi kuzovuka ngeyakhe ingane ngoba usuku nosuku kukhona abantu abasha abaqala ukuyibhema lento. Yabo, kodwa manje ngithi mina ophunyukile nosephumile njenganami, mhlawumbe unenhlanhla. Yabo, then sekusele ukwenza kahle-ke bhuti wami. Uthi usephumile nosebalekile. Akabaleka angabesaba. Angabe sabheka emuva. Hayi ngiyabonga mfowethu. Kushuthi ngamanye amazwi abazali bangakukhumbuzi imuva lakho. Musu ubuyile uzozilahla kuyena. Mawusubuyile uzozilahla Aha. kuyena. Ngoba kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi uzibone ngathi like useyilo muntu ongathembeki bese udinga leya khona like ozokwazi ukuthi ube wedwa kulona, and la khona wawuwedwa kulona kwakuyilela khona lokuthi-ke kumele ube hyper, ube higher, or mhlawumbe ube goofed lezi zinto lezi siy'bhemayo. Like nomuntu uyakwazi ukukubuyisela entweni ngoba like uyakwazi ukumholela umuntu nasesonweni ngokungamthembi kwakho nokumfaka i-pressure like nokumkhumbuza ngezinto ayezenza. Kodwa ngithi-ke like bangasipheleli umoya abazali bethu. Ngiyabonga bhuti Sicelo, ngiyabonga mawami. Bafowethu angijaji futhi ngeke ngathanda ukuthi umndeni wenze lento ishiwo mina, but uSicelo bafowethu ngiyambona seshintshile mina ngokwami. Ngiyambona angazi noma uthe ngamehlo ami yini, kodwa bafowethu ngimbone indodana yolahlekezelwe kabusha. Bafowethu kwisibani media bafowethu sesinenamba esisebenzisa, ungaboni lokhu ngiyicofa ifoni ngibheka yona le namba ngingayazi kahle ngekhanda bafowethu, ngoba sicabangela khona abantu abasemakhaya ogogo abangakwazi uku-email abafowethu. Sekukhona inamba esesinayo esifoneleka kuyona for ngey'khathi zomsebenzi bafowethu. Inamba ithi 069 984 675 069 984 675. Uzothola ubonga lapho kuleyo namba bafowethu. Bafowethu ngicela ningasijaji ingane. Ungayijaji ingane entweni eyenzayo. Ayikho ingane bafowethu ehlala i-perfect ngaso sonke isikhathi noma singenzi into eyodwa, kodwa nje izama ukuthi ingane uyikhulise ngendlela. Angisho ukuthi uSicelo akakhuliswa ngendlela, ukhuliswa ngendlela uSicelo uma ngizwa. Ngathi iqale inkinga okulahle ukuba khona la kuhambeni kwababa wakhe. Kodwa bafowethu ake sizame ukuthi iy'ngane zethu siy'gade ngaso sonke isikhathi indlela ezenza ngayo. Ingane ungayinikezi imali ithi iyafunda, awuyilandelele ukuthi le mali eyithatha ithi iyafunda ngempela iqinisile ukuthi ike esikoleni bafowethu. Ngubonga kwaMkhize bafowethu. Ngiyabonga bafowethu uxhaso lwenu. Ibhedi yami ningakhohlwa nje liyaloda bafowethu. Ngiyasiqala uJune nje ibhedi yami yes. Amashumeni no-5 rand benu ngiyabacela bafowethu. Ngiyabonga bafowethu.